Ningizimu Afrika. Bheka Mtholi. Yebo. Yebo yebo, oh kuphelile ngami manje, awuphelile. Awu. BK. Arra, tata. Angiqale ngokubingelela abalaleli emakhaya, ngithi nje ngiyakubingelela mlaleli, ngiphinde ngibingelele nesihlezi nabo la e-studio iVuka Africa team, nawe osenzela isport, ngiyakubingelela. When ngicela ukuthatha leli thuba nje kuqala ukubonga kakhulu kakhulu bonke abasakazi Awubawubhala akade umlomo bethula abantu izinhlelo ey'nkundleni kulonyaka zokuxhumana esiwuvalayo la ngobukhazikhazi emsakazweni, bomuzi unyaka omunye ka-2023. wabaculi Ngithi siyabonga bakamaskandi siwukhozi FM abashisa management, ikhotha lapha sibonga nendlamlenze asiqedi, uKhuzani muhle umsebenzi mfokaMpungose. Ukhuzani-ke abawenzile. uloke uveze Bese njalo umuzi wakhe ngiphinde ngicele ey'nkundleni ukuchaza zokuxhumana ukuthi le la line-up abantu abaningi kahle khona kahle ebencoma yini ubukhazikhazi bomuhle bomuzi esicabangile kade siqala kaKhuzani siyenza, Ndlamlenze yikuphi umfokaMpungose. Ngane zakwethu-ke esikubhekile kade siqala angahambi senza le line-up. ngophondo Sibheke number 1 izithombe njengoba uzibukela ukuthi laphana-ke umsakazi lo ubone esimfaka ubuhle kulolo hlelo bomuzi esimfaka kaKhuzani kulona phakathi uzokwazi ungafunga yini ukuthi ukuthwala ihhotela thizeni imandate laphana mangabuka ye-SABC okanye-ke indawo ekhona la nje ngaphakathi yobumnandi thizeni e-SABC laphana, kodwa-ke noma wona umuzi esesemphakathini wendlamlenze ngaphandle, uKhuzani nje uzokwazi ubona ukusimela ngaphansi futhi asimele ifakwe kahle ama-balcony siyi-SABC laphana abhaliwe futhi ukuthi siwukhozi FM. indlamlenze-ke laphana njengoba uzibonela. Saphinda Ngane futhi zakwethu-ke sabheka ukuthi into enhle uzokwazi kakhulu yini ukunyusa nesincomayo lesifuna i-revenue ukuyibona kwabanye yesiteshi omaskandi Ukhozi FM, abanikwa aphinde laphana futhi isapoti anyuse nabalandeli laphana eye-SABC. ukuthi-ke mangabe kukhona imali Sasesiyibeka etholayo kanjena-ke ufake sesiqedile laphana uku-considerisha u-invest khombise ukuthi-ke ukubheka konke lokho iyophambili laphana-ke esikuchazile. ngobukhazikhazi nje Ngomsombuluko bezinto osuke uya uzenza. Mfethu ngolwesine siyayibongela ngo-12 indlamlenze kuya ku-3, ngokuba nje omunye wabaculi ngo-12 ebusuku kuya abakhombisile ku-3 ukuthi-ke ekuseni sobe sihleli mangabe noNkosinathi kukhona ohlelweni okusebenzekayo ikhaya kubonakale lokhozi, phela uNkosinathi nasekhaya ukuthi-ke Mshengu. cha kuyavela ukuthi le Ngomsombuluko ndoda kusukela ngo-3 iyasebenza. Sithe kuya sikubone ngo-5 nakwabanye ekuseni abaculi sobe sihleli siyancoma noLonda into enhle Mbatha. kakhulu. ULonda Ngane Mbatha zakwethu sokhumbula ukuthi siphinde sibonane kwenye wayewine ividiyo iWinnie elandelayo Mahlangu Presenter Search ngesikhathi Competition esilandelayo. ngonyaka ka-2022. Uhlelo-ke azoqhubeka azolwenza manje, ucobela ucobela kufakaza, uzowenza ucobela kufalaza. uLonda Mbatha owayewina yethu yeWinnie Mahlangu Presenter Search Competition ngonyaka ka-2022. Bese kuthi Tuesdays ngolezibili kuya ngolesihlanu, kusukela ngo-3 ekuseni kuze kube u-5 ekuseni sizobe silalela uhlelo ulibo lokuqala nophindi nophindi P uphindile Phewa. Sithi ngomsombuluko futhi kuya ku lwesihlanu ekuseni sizobe sihleli nethimba levuka Africa Breakfast Show ngo-6 ekuseni kuze kube u-9. Lelo thimba uSipho Mbatha, umhlonishwa Sibisi ozobe se-enza sports, uNonhlanhla Buthelezi ozobe sakaza noSipho Mbatha, bese kuthi u-Ayanda Msweli uzobe senzela i-traffic khona lapho ekuseni. Ngomsombuluko futhi kuya ngolesihlanu kuya kulesihlanu ngo-9 ekuseni kuze kushaye u-12 sobe siqhubeka sijabula sijule nomama uDudu Lady D Khoza. Somluko kuya ngolesihlanu sobe sisohlelweni idanki ngo 12:30 kuya ngo-3 emini. uSifiso Sibiya, uZimiphi Biyela ibona bazobe beqhubeka nalolo hlelo. Siqhubeke futhi ngawo umsombuluko kuya kulesihlanu ngo-3 ntambama kuya ku-6 ntambama sizobe sihleli noKhathide Tshatha Ngobe ehambisana noSelby Mkhize no noNcodube. uNcodube siyamamukela okokuqala la emsakazweni kulonyaka. uNcodube uzobe eyi-social commentator ohlelweni iWoza nabangani bakho. Umuntu ozobe enza isport kulolo hlelo uSibusiso Madonsela. I-traffic yona izobe yenziwa umsweli u-Ayanda. Ngo-6 kuya ku-7 siphonse iy'ntambo koza kwethu be-current affairs, sibuye futhi siphonse iy'ntambo koza kwethu be-sports uVictor Mlefe ozoqala ngo-7 aqede ngo-8, bese kuqhubeka uSiyabonga Mhlongo lapho ezobe esethulela ubusuku obuhle. Ngolesihlanu sizobe si nofaka umoya from 8 kuze kube u12 ebusuku. Ufaka umoya wona uzobe wenziwa uZandile Zildladla. Bese kuthi ngomgqibelo ngo-12 ebusuku kuze kushaye u-3 ekuseni sobe hleli noThokozani Mafresh Mpungose ohlelweni Akulalwa. Ngawo futhi umgqibelo ngo-3 ekuseni kuze kube u-6 ekuseni sobe sihleli noLindani Hlophe ohlelweni Ikhwezi Lokusa. Siqhubeka nawo umgqibelo ngo-7 ekuseni kuze kube u-9 ekuseni sobe sihleli noZama Mseleku. Siphinde futhi sikhumbule ukuthi uZama Mseleku wawina iWinnie Mahlangu Presenter Search ngonyaka ka-2020. Waye umuntu wesifazane wokuqala ukuwina leyo presenter search esiye siyenze la emsakazweni njalo ngonyaka. Usezobamba uhlelo lwakhe-ke manje, uhlelo Ulozolo, oluzoqala njalo ngemigqibelo ngo-7 ekuseni kuze kube u-9 ekuseni. Bese phonsa iy'ntambo ku Khathide Tshatha Ngobe, ubingelela Mpanza ohlelweni Usigiya Ngengoma. Siyazi ukuthi sisanda kwehlelwa isehlakalo esimbi kakhulu sokuthi sishiwe umlingani wethu emhlabeni uBK uMacingwane. Ngenxa yaleso sizathu sibe sesiphoqeleka ukuba ukuthi uTshatha athi ukubamba kulolo hlelo. Asisho ukuthi useyalwenza, kepha usabambile khathi thina njenge management sisaxoxisana ngaphakathi, sisabona ukuthi kahle kahle sizowenza kanjani kulolo hlelo. Kodwa uTshatha uzobe ehambisana noBingelela Mpanza belwenze kuze kufike isikhathi lapho sesibonile as management ukuthi yini engenzeka ngalolo hlelo. Siqhubeke siye ku Saturday khona ngo-12 kuze kube u-3 ntambama kuzobe kukhona uMandla Magwaza uNjinji esilethela Ukhozi FM Top 20. Bese kuthi ngo-3 kuze kube u-6 ntambama sizobe sine Chillers noKhetha Kwala. Ngawo futhi uSaturday uKhethama eqeda nje uphonsa izintambo lapha koza kwethu besports, abuye uLindani Lihlophe aqale ngo-9 uye ngo-12 ebusuku esilethela inumber number 2.0. Bese kuthi ngesonto ngo-12 ebusuku kuze kushaye u-3 ekuseni kuzobe kukhona uZandile Zildladla enza uhlelo Ndaba Ezinhle. Ngalo futhi isonto ngo-3 ekuseni kuze kushaye u-6 ekuseni sizobe silalele uhlelo Sekuntwela Ezansi olwenziwa uNozipho Zulu. UNozipho Zulu is uyiwina yethu ye-Winnie Mahlangu competition ka-2023. Uzobe senzela lolo hlelo njalo ngo-3 ekuseni kuze kushaye u-6 ngamasonto, uhlelo Sekuntwela Ezansi. Bese kuthi ngo-6 ngawo ngalo isonto ngo-6 ekuseni kuze kushaye u-7 siphonsa iy'ntambo futhi kubalingani bethu be-current affairs, bezindaba. Bese bona baphinde futhi ngo-7 to 9 baphonsa iy'ntambo kumama uThokozani Ndlovu ozobe esenza ezamabandla. Ngo-9 kuze kushaye u-12 ekuseni sizobe sinomama uZanele Mbokazi ozobe esenzela uhlelo Eshilo. Sunday, ngesonto futhi ngo-12 emini kuze kushaye u-3 sizobe sino-Lucky Nkosi ohlelweni Ezingasoze Zabuna. Ngalo isonto futhi siqhubeke ngo-5 kuze kushaye u-8 ntambama sizobe sinohlelo i-Jazz Jazz Jazz olwenziwa umama uThokozani Ndlovu. Bese kuthi umama uThokozani Ndlovu aphonse iy'ntambo kuboniswa moto ozobe seqala uhlelo uNkulunkulu Nomuntu Omusha kusukela ngo-8 kuze kushaye u-9 ebusuku. Ngo-9 kuze kushaye u-12 ebusuku sobe uboniswa moto uzobe sephonsa iy'ntambo kuLucky Inkosi ozobe enza uhlelo Ingcwenga lapho esilethela uphuza emthonjeni no Asilele Rastafarian. Bese kuthi Ukhozi FM TV presenters, okuyi channel yethu ekhona lapha ku YouTube channel yoKhozi FM, ama presenters wabethuli bezinhlelo lapho kuzobe kuneliswa Cele noMuzi Mthabela. UMuzi Mthabela uyena esimamkelayo kulonyaka. Uneliswa vele ubevele khona khona lapho kuKhozi TV, kodwa uMuzi Mthabela uyena esimamkelayo ngezandla ezimhlophe kulolo hlelo loKhozi TV. Injalo i-lineup yethu ya 2024.